Yes. Ngenza i-second edition. I-second edition ngayenziswa ukuthi sasesinomunye umntwana. So ziningi izinto ezenzakala uma ushonelwe umntwana. Abanye nithi ningakamngcwabi umntwana bese benitshela ukuthi anizama nomunye umntwana, you know. So I needed to share i-feel and give i-feedback kudabo ukuthi kwenzakalani uma unomntwana wesibili after uluze umntwana wakho oqala. So inqaba i-second edition ikhuluma kabanzi ngalezo zinto la uphaphama khona ebusuku ubheka umntwana wakho ukuthi usaphefumula yini ngoba phela lo oqala washona. Yabo nje the whole pain ukuthi ingane imikhwehlela nithole senigijima nesibhedlela because you know you like hey asifuni ukuphindwa lento yasenzakalela. So bengifuna ukuveza lelo page ukuthi makukhona abashonelwa nabo mabeyifunda bethi no we can relate to that ukuthi we are living in fear now because ingane ethu yoqala yashona ngalendlela now ingane esibili and you know and enye into esilimaza kakhulu sama Africans ilento ngizoyibiza ngetaboo ukushona komuntu elele kuyinto engakajwayeleki but uma wenza ucwaningo uyayithola ukuthi into ejwayelekile kwezinye indawo iyenzeka but ayinakho ukwamukeleka kakhulu kuthina ukuthi ingane iyakwazi ukushona angisho ukuthi into enhle but ukwamukeleka so unokuyithola usuze izinto eziningi ukuthi kwenzakaleni ukuze ube nalonto le so ezinye zezinto engathi ziyalimaza but iyona ncwadi le ngicabanga ukuthi isisiza abantu abaningi kakhulu yakhulaza abantu besilisa kumanje siqala u22 sidingeda lonto ukuthi umuntu wesilisa afana aphume phandle akhulume ngezinto adlula kuzo and iyona gap engayithatha leyo kuze kube manje abantu besilisa abaningi bayasizakala and nemishado yasizakala because imishado eminingi ucwaningo liyakuveza lokho ukuthi uma kukhona ingane eshonile emshadweni ikhapuli ayikwazi ukuhlala ndawonye you know because kuyaye kube neblame kube nezinto eziningi nakho igrief iprocess ye-grief ukuthi pholoba kwesinye isikhathi mina ngiyangithole ngiright uthi yazi namhlanje usuku lwami lamba kahle unkosikazi avesana ethi yazi namhlanje ngikhumbula ingane yabo so kuvesana kulethele imbalance le ukuthi ngenkathi ethi yena izinto zakhe zi-right mina sengifuna ukuba sekhoneni lama ngisafuna ukukhuluma because I'm hurt yabo lento le so zonke lezo zinto lezo I've tried to cover them in the book ukuze abantu bekwazi ukusizakala ngalo ndlela yabo uthatha ama points abalekile lapha yabo ngakukhuthaza ngale incwadi yesibili yebo and uthi wawune gap yeah and then you thought okay sengiseshila ngitholi uthi ngibhalele mina that's correct yeah into engayinote ukuthi kakhulukazi ama couples ashonelwa yingane ishone eswimming pool ekhaya sure ayawasurvive impela ngoba iblame ibaningi kakhulu yeah so kule ncwadi le usuyibonile igap iziphi mhlawumbe into ezu2 oyirazayo ubonthi izona olapha noma oyala ngazo kakhulukazi abantu besilisa ngale nkinga le yazi khona into khona uline engawuthola emovini before ngibhala incwadi or before ngidlule kulento ithi uthi uline kule movie uthi usuke eshaya poetry lo muntu uthi I was in a predicament okusho ukuthi ngangididekile ngingazi ngizothatha yiphi indlela ngase ngibona enye insizwa enomkatshu ebukeka isikhulile ngase ngiyayibuza ukuthi nginenkinga la ngifuna ukuthatha indlela eyodwa ngenze njani yathi le ndoda lena the way out is the way through okusho ukuthi ukuze ukwazi ukuphumela ngalena kufanele udlule kuyo lento le yabo the way out is the way through yabo and iyona into engiyengizama ukuyitshena abantu besilisa abaningi le ukuthi the way out is the way through iyona into esize mina leyo okungasho ukuthi I'm completely healed but sure into engiyibuka ngegrief the more uyibalekela uyinikeza amandla because kubo ngathi iyakhula you know and abantu bazokushayela izandla bethe ugumedu strong yabo nje uyindoda uqinile kodwa yona iyaqhubeka ithola amandla ngoba awuyifaceile you know and enye into elimazayo ngenkathi sesikufihliwe abantu bathi hayi sibafihlise kahle kwagumede hayi impilo yabe sizoqala iqhubeke kanti la izinto esizoqala khona zibe inkinga yabo and then wonke umuntu bekhona ecomfort unkosikazi wakho wena akekho umuntu okunakile uthi nje be strong you know unama challenges zakho so abantu besilisa abaningi ukuthi please face your fears ngisho ngathiwa yini ubhekene nayo face it enye into ke pholo bengizoyisho ngingasabi umuntu wesilisa asidalelwanga ukuthi sibe uNkulunkulu yabo ngingaba inhloko kowami umndeni ngibe indoda ezokwazi ukuthi imele izinto zasemndenini wami but wonke umuntu wesilisa uyadinga ukuthi abe nendawo la izoba vulnerable khona ungangakwenza lokho phambi kwankosikazi wakho mhlambe ngezathu ezithile kodwa ekugcineni kufanele ube nalo ikhona lakho la uzokwazi ukuguqa khona ukuthi inkosi nanku umndeni onginike wona
ngiyahluleka right now, you know. Mubuko Moses babeya uNkulunkulu bethi labantu unginike bona angisazi ngizokwenza njani ngabo, yabo. So akusho ukuthi iba vulnerable ube umuntu ongathi unteke phambi komphakathi, iba indoda uqina but enza sure ukuthi unali khona la uzoba vulnerable khona, ukhale khona uma ukuthi khala. So izona zinto ezisiza abantu besilisa abaningi lezo ukuthi ungayibalekeli lezo zinto, iba nekhona lakho la uzoba vulnerable khona, la uzokwazi ukudila khona nalezi zinto, balance empilweni. Yazi ungikhumbuza sahlala eSoweto. Kusho ukuthi imoto yami yelela ngaphandle noma igarage la ikhona, ngezwe ebusuku isikhali alarm. Sure. Ngavuswa wathiwa ngiphuke ngobheka. Ngacabanga ngathi hayi ngeke. Wakalculate kamnandi. Ngathi asibayeni babalekele abantu. Sure. So ibone kuseni imoto. Yeah. Sengisho ukuthi ngiyayizwa into oyisho ngoba I remember mina I was young, I had so much embarrassment. Yeah. Ukuthi yaloku ihlezi uthi yazi angizange ngiphume. Yeah. So ke inkinga kuyonakala lapho ngamadoda ukuthi sifuna ukuprove as we say. Yeah. Ukuthi we are strong, we can solve anything, sinamandla, kanti into engekho. Yeah. There are times where we need to accept our vulnerability. Yeah. So taking that experience yakho into account, how do you fare now? How are you now after that experience and having gone through the process that is true, as you said? Yeah. How then do you compare yourself now as opposed to then? It's powerful what you're saying, DJ Polo. I think one of the most powerful things that was the revelation esayidini lami kwawukuthi ngi-understand okuyinto engiyivezayo futhi nasencwadini ukuthi ngokwami ukushonelwa ingane kufana nokuthi kukhathe ingalo nginqunywe ingalo, yabo le nto leyo. Mhlawumbe ngingaphola kube ukuthi akusekho ubuhlungu la, but kusakhona lokho ukuthi ayikho. Ngihleze ngikhunjuza ukuthi yazi khona izinto engabe ngiyazenza ngale ngalo, yabo le nto leyo. Yabo nje kumanje ena 6 months and yona into engeke ngiyigcizelele kakhulu, ena 6 months khona ingane ezayino 6 months then ngabo 2014. Okusho ukuthi right now we are counting, mina nonkosikazi siya counter right now ukuthi yazi ngabe usena ungako, ngabe usenza ukuthi, yabo le nto leyo. So I'm okay but I'm not okay completely because ngizoze ngibe mdala, ngizoze ngibe no 70 80, ngizolode ngibala ukuthi mhlawumbe manje ngabe usena 50, ngabe usena le nto le. So I think that is the party ehambe ne dilemma ukuthi ukwazi ukuaccepta ukuthi I'm not okay and I'm going to learn to live with this thing, yabo le nto le. Because the truth of the matter is leyo nto yohlezi ikhona, but into efike yaba powerful kimina, as much as ngangimtshenile uNkulunkulu isanda kwenzeka lento ukuthi yazi ukuthini, the way I'm so angry I don't think I will ever heal from this, futhi ngisho ngathi uyangisebenzisa ke njengoNkulunkulu ukuthi uthatha ukhiphe ministry out of the nto engidlula kuyona. I don't think I will ever be at a place la engi-accepta khona. But amazingly sengifike kwi-point la enginakho ukuthi yazi ukuthini, ngiyakwamukela manje because I can see ukuthi uNkulunkulu wenzani. Ningi imndeni pholoba uNkulunkulu aseyisizile nge-experience yami. Kumanje khona abantu esidila nabo badlula kulezi zinto. So the minute to reach at the low point la ubona khona ukuthi as much as kubhlungu but anginaso isithombe siphelele, but ngiyabona ukuthi yini uNkulunkulu ayenzayo ngalobuhlungu bami, you know. And look at me right now. I'm not saying ukuthi izinto engikuzo right now zivimba yonke lento, but ziningi izinto angenzisa zona uNkulunkulu from leyo pain. Sure. Right now nginakho ukuthi kuba yenzeka ngalonto, ngaba nginazo incwadi ezo11, ngabe incwadi engiyibhalayo as impact abantu the way as impact abantu ngakhona, ngabe angikhulumi nabantu engikhuluma nabo njengamanje. So kulobo buhlungu ngibona okuhle okuvela khona okuyizimbali ezinhle yami. So how do you reach out to men? Do you have more workshops, no did no one-on-one? How does it happen? Right now kuba izincwadi bese kuba ama-invitations. I think into enokungilimita ukuthi ngino 9 to 4 9 to 5, you know. So isikhathi sami esiningi ngizama ukuthi ngisifake kakhulu lapho, ngisebenza emsebenzini, then part time makudama conferences kunemhlangano ethile ngiyangibizakaleka khona, go men's meeting ngiyangifike nakhona ngizokhuluma, and it's been amazing. And ngiyangithola ama-calls from omama futhi via unkosikazi ukuthi hey ubaba walaphana usastrugglisha ngalento enzakele, you know, sicela u-reach out kuyena. So ngishaya ama-1-on-1 ngaleyo ndlela, and yeah, a lot of families are getting healed. And ngiyakhumbula ngelinye ilanga bengomunye umsakazo waseMpumalanga
I think that was the day la ngabona khona ukuthi yazi ukuthini I need to realize that this thing is more than into engayimagine. It's bigger than ilento lena because abantu abaningi they are suffering in silence, you know. Yeah. So mase kuphuma umuntu owesilisa ugumede ebese khuluma ngalento uthi hayi no ngadlula kulento, like wow, you know. And khona usisi waze wangitshena ukuthi ubehleze kubetshena ukuthi ungumaqala up until uma wakhe afundele incwadi wasembizele khoneni uthi awuntotakazi yazi kahle kahle you are not the firstborn like khona ingane yashona, we couldn't talk about it, we didn't know how to, you know. But imisebenzi yami yakwazi ukuthi ivula ama opportunities ukuthi you know. And umuntu wesilisa, the only thing umuntu wesilisa ayidingayo ukuthi I'm not okay, you know. Yes, And you find the right people to talk to, just tell them ukuthi I'm not okay. And one of the greatest things enzekele kumina noma uNkulunkulu ahleze yenza kumina ukuthi lento engathi ama weaknesses ayiveze ibe strength, you know. Umuntu wesilisa yakhulukazi eKZN umZulu ozokhuluma ngepain, you know, kuya kubo ngathi usuke eveze ongazuthi untekente. It's like I'm stripping myself enough of ingubo naked and I'm showing abantu ukuthi, but in so doing that is like a weakness to a lot of people, but in so doing abantu abaningi they are finding strength, you know. So if ngizoziveza ngibe vulnerable to help other people, I'll continue to do that, and right now kuyasebenza. So that's it. Angazi mhlawumbe uzophawula kulokhu. Ngibona ngathi futhi indirectly if not directly we are also speaking to abantu esikhathini esiningi abazokhuluma from a position of not understanding that particular pain. Mhlambe bathi ayi usibanibani usekhala sekuphela isikhathi eside. Kanti le ngane bisesencane nayo yonke. Sure, that's profound, Poloba. Kukhona la mhlambe uyudile nakho either encwadini noma masuhlala nabantu. Kukhona encwadini Nqaba Grief and Hope, because ngishare from even my experiences because ingane ishone na 6 months, you know. So inkathi ushonelwe ingane uyafika omunye umzali ethi ningcono bafethu ingane nebena 6 months, yabo. Mina ngishonelwe ingane emiqeda nje tertiary, yabo lento le. And ngize ngiyasho encwadini ukuthi ipain esidlule kuyona ikwazile ukuthi isize, because ngisamncane benginokuzwa kuthiwa ukhona uphunyelwe yisisu, yabo. And bekube ngazo okay, yabo. Honestly bengayithathi lento serious, but after the experience esibenayo nginakho manje ukuthi umuntu obena 4 months noma ephunyelwe lo muntu lo ubhlungu adlula kubona understandeki, you know, because ziningi izinto ibonding nalo muntu lo ukwazi ukuthi ngizoba nengane and then ingane, you know. Labo bantu mabekhala bathi ningcono nikwazile ukumbamba, you know. Yabona. So all I'm trying to say, akukho ukuthi khona ozoba ngcono kunomunye, you know. Ngiyakhumbula futhi omunye sisempangeni wathi kunkosikazi ningcono nishonelwe ingane mina ngishonelwe ispouse, yabona lento. So enye izinto encwadi ekhuluma ngazo ukuthi kube ngazi ukuthi ungabahlonipha abanye abantu, because kwesinye isikhathi uzothi ngcono ushonela ugogo besemdala, kanti umuntu ukhuliswe ugogo abazali bebengekho, lo gogo uyiphila, the gogo uyinsika uyikho konke kuyena. So ukwazi ukuhlonipha umuntu, you know. And enye into engikhuluma ngayo ngithatha eBhayibhelini kuJobe ukuthi khona abangani bakhe bafika kuyena enalezi inkinga ayibhekene nazo, so abahlala a couple of days bengasho lutho. It was the best moment. But the minute they started saying ukuthi and le pressure leni incwadi ekuvezayo ukuthi makuthi ugumete uvelelwe intembi, ukumvakashela kusho ukuthi kufanele ulethe amazwi amathi athile mhlawumbe kumduduza, ukuhlala nje eceleni kwakhe umuntu olinyalelo kukodwa, ufika uhlale noma i-hour uthi uma uqeda uvalelise uhambe ungashongo lutho. This is very powerful. Yazi ungikhumbuza mina angijwayelanga ngoba ngiyangibona ukuthi anginawo amazwi mangabe kushona umuntu. The best thing that I always do is to go and be around, yabo. Powerful. Ngize ngabona namazwi kaGandhi some few days ago and if you're not going to say anything better than silence, then don't say anything. And also ingikhumbuza yazi mhlawumbe usudapha mina khona insizwe engiyaziyo nje umngane wami, yabo. So wathi khamba ubaba ekhaya ngahlangana naye eshop ngangothe izinto ezithi sengiyamtshela mina yazi ubaba uhambile izolo. Wathi nini khona bekonze njani ngimtshaya no bengaphilile, yabo. Then I said kulo ngcono ngoba imileage bisiphezulu. Sure. Kwangiphatha yapha. I never forgot that. Kodwa nje ubususho nje sengiyalapheka manje ukuthi ngempela
kuyadinga ukufundiswa abantu abane-pain. That's correct, yeah. You also need to teach those who don't know this pain Yes. not to have opinions with the pain. Ngcono uthule. Yeah. Asigunya manje.